Sizoba nomcimbi la wamahashi. Umjoyina nje kumahala. Uyathatha ihashi lakho uhambe ulifaka uwine lapha kuthatha position 1, position 2, position 3. Siyacela nje ukuthi bonke abantu bephelele khona nje ngomningi bakhona bezobuka lapha ngingenwa mahala. Mfowethu waphela. Siyaphila njani? Hayi siyathokoza mfowethu. Siyathokoza. Sikwamukele kwi-channel yethu yeMthetho TV. Njengamanje ukhuluma noMelusi Khumalo anda yona iMthetho TV yodabuka khona ePhomoroyi eMsinga eMthaleni esigodini seNkosi uMajosi. Hayi mfowethu mina ngu-Andile umfana kaJD phansi imlambethu bafela ubaba. Sizoba nomcimbi la wamahashi ozoba ula eDandi. Kusedandi. Kusedandi. Ngicabanga nje ukuthi musedandi kuneplaza nje lapho kuthiwa sevumbuka efarm. Vumbuka farm. Liseduzane nje neDandi kahle liseduzane nesedandi. Lapho mfowethu kuzoba kunomdlalo wamahashi. Umjoyina nje kumahala. Uyathatha ihashi lakho uhambe ulifaka uwine lapha kuthatha position 1, position 2, position 3. Sizoba sinomculo oyedwa nje manje singakazi ekuhambeni kwesikhathi. Ukuthi ngahleleka kanjani kodwa nje kwamanje sisanomculo nje ethi ujikijiki ozobe performa lapha. So kusho ukuthi ngokwakho uthi wonke umuntu akaphelele eDandi evumbuka farm. Siyacela nje ukuthi bonke abantu bephelele khona nje ngomningi bakhona bezobuka lapha ngingenwa mahala ozobuka ngingenwa mahala kuzoba kumnandi. Ne-joining fee ayikho mawuza nehashi lakho. Hayi joining fee ayikho nje ngingenwa mahala ufika nehashi lakho nje ungabe uqenqeshe kuyimali ngoba kusakho ukusazi yakha. Nami ngicabanga ngoba nginayo injolo bani lapha ukuthi mhlawumbe mangingeza nayo ngithi ukuyithintitha ngifake isihlalo mhlawumbe. Hayi uvumelekile mfowethu. Ngiyethemba. Uvumelekile impela moya ethemba hayi. Uvumelekile mfowethu ziyakhala lapha. Hayi sibonge kakhulu Qhawe. Sibonge kakhulu nakuwe mbukeli lapha ekhaya. Besikuyona i-channel yethu eMthetho TV. Sicela wonke umuntu aphelele eDandi evumbuka farm eyobuka umjaho wamahashi. Sibonge.